iplonke ngifuna silungise. Ukuthi ngibuyela neziphandla ley'ntambo lezi oy'gqokela ey'nyaweni. Ngachaza ngigula futhi ngicela uyakhumbula ngigula. Ngifunda u-grade 10. Mangigula ngakucela ukuthi kunento engingayizwa kahle mangilele ebusuku eyenzakalayo kumina. Ukungiphenduleni kwakho wangitshela ukuthi kumele ngihambe ngiye emaklinikhi. Izona zinto lezo esizaziyo thina ingane samanje ukuthi sithi siboniswa abantu abadala egcineni. Njengoba uthi ufuna uwenze lowo magobongo, mina ngizowenza kanjani amagobongo ngoba ngazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Ukubingelela ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Enhlezi icacisa ukuthi kuyintokozo njalo ukuthi siphinde sihlanganyele kulolu hlelo sidinga indaba zemndeni yabantu. Sibone ukuthi mhlawumbe khona lapha singakwazi ukusiza khona mhlawumbe vele izilimi ezitsheni kodwa akaze la inkinga yomndeni kufanele ixazululwe ngoba mina nje personally ngihlezi ngikholelwa ekuthenini imndeni kunengxabana khona ngekho right. Abantu kuvele ngaphumeleleki ngoba ayikho ofisela omunye ukudla. Yonke into esuke ikhona nje isuke kwama negative vibes. So awakwazi uku-attract to positive. Yayibo leyo nto. So kubalekile kakhulu ukuthi ukuthi nawe nawo umndeni lapho kini make sure ukuthi uyabathanda abantu ohleli nabo. Kubeke eceleni vele usathanda uhleze kufaka lento leyo ukuthi kubona into errong ikubona ukuze ningazwani. Ngoba uyazi ukuzwana kwenu kuzoletha impumelelo kulo mndeni. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele uSiso seduze kwami ngimamukele uhlelweni bese ngiyamcela futhi ukuthi akubingelele nambukele. Sawubona Sithando unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Cela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzobe usuzisho igama lakho nesibongo ukuthi wakwaba. Ngizothatha ithuba ngibingelele umbukeli wakwaBlack Life TV okhulumayo uZipho owakaKhumalo Isibongo. Yeah mama. So usibhalelile la ekhaya ufisa sikusize ngani Sithando sami? Inhloso yami enkulu yokuthi ngize lapha ekhaya ukuthi ngicela ningisize ukuthi ekhaya nginenkinga nje selithi kwahamba ubaba emhlabeni sinenkinga mina nomana nobhuti wami uThemba ubhuti wami igama ngaKhumalo Isibongo. Anjani? Cha azwani sinoma ubhuti wami siyazwana kodwa noma sizwana angazi noma uyabona ukuthi ukhona ukurong uma kwenzayo noma ubone ngathi yimini ngingane ngalalela. Okay, mhlawumbe ungangitshela nje mina ungabusambuka umlaleli ngoba uzoqhaqhazela. Xoxa nami. Ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi yizini lezi zinto uma asuka ezenza ukuthi ubone ukuthi hayi uyena oyinkinga kwenu. Yebo, uma ngaba nenkinga ngingakasiqedi kwasho isikole ngagula ngithe mangigula ngiyofuna umsebenzi ngathola kumuntu ebengiyeke nawe esiZulu wangixoxela ukuthi nginenkinga yokuthi nginabantu abadala so ngidinga amagobongo. Inkinga ukuthi umama ekhaya akakholelwa osikweni. Lokho engimtshela kona akakuthatha akakuzwa. Angazi bengicela ukuthi manje ngekhona indlela engangenzela ngayo akwazi ukungisiza cause impilo yami ayikho right. Okay, ngikuzwe uthi yena ungakasiqedi isikole usho njalo? Yebo. Manje ufuna nje umsebenzi wokuqedela isikole esikhokho? Ukuqala ngaqala ukugula before ngiqede isikole. Ngiqede isikole nje vele senginokugula okuhlale kungihlasela. Wagcina usiqedile kodwa isikole? Yebo saqedeka. 2021 saqedeka. So wasufuna umsebenzi? Yebo mangizama ke ila ngahluleka khona ngawutholi. Ngase ngithi ngihambe nami ngiyozwa kumuntu afike wangitshela ukuthi ngidinga ukwenzela usiko. Inkinga ukuthi njoba sihambe lo baba emhlabeni izinto senzele ekhaya kama and uma lena angakholelwa kuyona. Yo. So uma usindisiwe? Yebo usindisiwe ma. So mechaza uyathini nje ukuthi indaba ngawuthi ukhetha uNkulunkulu? Akayizwa ngesinoma ngimtshela etshela ukuthi igenge yethu vele entsha isinakho lokho ukuthi ithi igulisa abantu abadala egcineni kungahambi kahle. So that's why yena ke wakhetha ukuthi angalilandeli inhlobo usiko. So wena ke bakwenzana abantu abadala bakuhlukumeza yini? Bayangihlukumeza ngiyagula ngibe inkaba kudonseka inkaba kwenzeke konke nje ubuhlungu mina.
noma ngicela usizo kuye kuba ubhuti wami ojwayele ukungisiza, hhayi yena uma. So noma nibanga amadlozi. Sibanga amadlozi futhi senginokubona engathi sinobhuti wami akasasithathi ngendlela efanayo noma akasasithandi ngendlela efanayo. Engazi ukuthi kwenziwa ukuthi ubhuti wami washeshe wathola umsebenzi yena wangaba nenkinga lezi mina enganginazo after eqeda isikole. Oh. So ubona ngathi uthanda ubhuti wakho kakhulu. So lokho kukwenza uzizwe kanjani kabuhlungu? Kungenza ngizizwe kabuhlungu ongangokuba ngisazi noma uma uyangizala noma akangizali ngoba phambilini uke wangixosha ekhaya sengiphenduka ingane engathi ingane ingalaleli. Ngahamba ngayohlala kagogo, ngaphinde ngabuya, ngibuyiswa izona izimo ukuthi noma kuthiwa yini engiyenzayo kumele ngiyenzele ekhaya lakho ma. Yo. So niba ngakhe maqala lapha mhlawumbe? Sibabili mina nobhuti wami. Phela. Yebo. Wena unawo umntwana? Cha anginayo umntwana. Oh. Okay. Okay, ake sizame ukusondeza uma sizwe ukuthi ngempela yena aware yini ukuthi lento isekuhlukumeze kangaka, yabo? Ngingajabula khona. But angikuthembisi ukuthi ngikhona engakushintsha ekucabangeni kwakhe, mhlawumbe sizwe ngayo ukuthi yini emenza ukuthi angakwazi ukuthi akusize. And mawukuthi akakwazi ukusiza ukakusuggest-eleni ukuze phela nawe usizakala uye kugula. Yebo. Because kuyenzeka ukuthi izinto zabantu abadala zikusize kodwa mekhona umuntu omdala angakwazi ukuthandazelela ukuthi abehlisa ulaka. Baningi abantu umuntu uthola ukuthi unaso isiphiwo mewukuthi akuhambisani naye asidedele kodwa ukuthi silebe silandeleke generation until kube khona umuntu ostrong uzokwazi ukukhulekela athi nje yena akakuthandi lokho, yabo? Because sikhuliswe ema-altar angafani. Bengathanda ukuthi nawe uma ebekhona. Wena uyakuthanda ube isangoma? Angikuthandi but njengoba kuyinto ekhomba ukuthi ngabizelwa kuyona ayikho indlela engayibalekela ngayo kumele ukuthi ngiyilandelele. Uyuboneni ukuthi ube neshow ukuthi ngempela ubizweni? Ebusuku mangilele nginokuboniswa into angazi noma ngizothi isuke izokwenzeka noma isuke izocisha yenzeke kodwa kunokuboniswa nje ebusuku kanjalo. Ingenzeke. Ngiyiphuphe ngiyibone mhlawumbe emva kwesikhathi noma amasonto amabili yenzeke. Nginganaki nami ukuze kodwa ngaye ngayiphupha before. Okay, singageqa amagoli. Mbukelo Black Life asenzene kanje asondeze noma sizwe ngayo ukuthi uzizwa kanjani ngomntana wakhe sibone sokwazi thola isolution yini. And also nobhuti wamntwana akabe khona sokwazi ukuthi lo mndeni uhlangana kwangampela. Because uma sikhuluma nomama yedwa ngoba vele sibona ngathi uyena oyinkinga kodwa ngifuna understand i-division azoyenza einganeni zakhe ngelilanga yaphila unomphelo. Meshona ufuna le ngane engazwa noma izwane yini. Cela senze kanjalo Mbukela sibalande. Welcome back Mbukelo Black Life TV ohlelo lethu luthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Usisi omncane kwasichazela kudaba la. Balibeke ithebeni siyabona ukuthi kubalekile sisubiza umndeni ube khona nawo bese siyezwa ukuthi mhlawumbe mase bethola ukuthi usisi omncane khona izinto angazizwa ezingamphethe kahle ekhaya sibona singakwazi ukuthi ilungiseke lenkinga esibhekene nayo. Ngokhulu ukuthobeka ngicela ubingelela umndeni sanibona njani? Yebo sanibona. Yebo ngicela bandla ngabala ekhaya. Saba kakhumalo. Okay, ubhuti bayigama lakhe? Uthemba wakhumalo. Mbusiso wakhumalo. Siyabonga. Ngokhulu ukuthobeka ngicela bandla ukuthi sivele sihlale kanje. Ngizokucela ke mamazi ukuthi yonke lento engixola yona uyisho nje exactly nje kodwa ngicela bazobe sebezwa ukuthi ngempela kwenzakalani then we'll take it from there. Siyacela. Ngizophinda ngibingelele. Ngibonge nangokuthi niwazi ukuthi ngifike uma nobhuti. Njengoba besechazile sisi wa Black Life TV. Ngifike la nginenkinga ngazokhuluma naye ukuthi icela ngoba sikhona indlela engisiza ngayo ekhaya ebudlelwane bethu ekhaya umfethu wami ubaba emhlabeni. Angisaboni kahle angazi noma imina yini wrong noma kwenzakalani kodwa ngizocela ukuthi uma angazi ukuthi kanjani alungisa inkinga. Yebo bengathanda mengalungiseka inkinga. Ubudlelwane obusekhaya ngasembu mhlawumbe uyabona angazi noma kubonwa yini ngedwa noma Iplonke ngofuna silungise. Ukuthi ngibuyela neziphandla lentambo lezo eqhwela enyaweni.
Ngachaza ngigula futhi ngicela uyakhumbula ngigula. Ngifunda u-grade 10. Mangigula ngakucela ukuthi kunento engingayizwa kahle mangilele ebusuku eyenzakalayo kumina. Ukungiphenduleni kwakho wangitshela ukuthi kumele ngihambe ngiye emaklinikhi. Izona zinto lezo esizaziyo thina ingane samanje ukuthi sithi siboniswa abantu abadala egcineni. Njengoba uthi ufuna uwenze lowo magobongo, mina ngizowenza kanjani amagobongo ngazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Mawenza igobongo ngokufuna uhlaba imbuzi, uyihlaba kanjani mina imbuzi ngibe ngisindisiwe ngisonto? Ngokukhulu ukuyithoba nawe bhuti. Ngiyacela ukuthi ikhona indlela engenzeka ngayo. Mhlambe noma umuntu omdala noma wasekhaya kwakho kubo kwakho la uzalwa khona noma semndenini wasekhaya. Ekwazi ukuthi mhlambe ekhulume noma isemsamo ekwazi ukuthi khani ngizokwazi ukusizakala. Ngithemba ukuthi ubonile ukuthi naseqedeni kwethi isikole esinobhuti wami. Mina ngithemba ngisiqede isikole ngangaba nenhlanhla yokuthola imisebenzi, izinto zami zavaleka, kodwa ubhuti yena wakwazi ukuthi asheshe aphumelele. Mayesheshe ephumelele ubhuti kwayena akasangithathisi okukasisi wakhe njengoba kade kwenzeka. Lokho engingazi ukuthi kudalwa yini. So wena uyibona into wrong eyenzakalayo egcekeni? Ngibona kuyena uZipho lo wrongo. Uhambe ngibuyele nezintambo ethi mina ngizowenza izinto zamasiko. Mina ngiyisebenza indaba yesiko, ngishisa impepho mina kwami, ngiyakholwa ngisindisiwe. Okay, lokho ukuthi yena ubhuti lo omunye uba umdala kunina nobathu? Uyena ubhuti. Mina ngimdala. Okay, lokho ukuthi yena awusaba-treat ngendlela efanayo. Ngabe imbangela yakhe lokho ukuthi ungenwe idlozi? Hayi, akuyona imbangela yalokho ukuthi ungenwe idlozi nje, akahloniphi uZipho. Nasemsebenzini ezengaqashwa nje ukuthi akahloniphi. Hawu, wawukhona yini office? Ufunane emadlozini. Iyo leyo nto engiqhatha nayo nenkolo yami. Inkinga nami angikhethelanga. Okay. Futhi kuyangihlukumeza kakhulu. Okay. Ubhuti wakhe yena inkinga yakho yini ngaye? Ubhuti bengithi ungakabi khona inkinga kanjena la ekhaya makuthi kunenkinga ngikwazi ukuthi ngikhulume noma. Kodwa ekuboneni ukuthi uma usejikile ezintweni ebezenzeka bengithi mangiba nenkinga ngixoxele yena ubhuti njengomuntu engimthembayo. Kodwa ekugcineni naye ukwazile ukuthi akhulume noma ngasemakhoneni mina bengenza umuntu omubi. Ekufika ekuthenini ngize mina ngixoshwe ekhaya ngihambe ngiyohlala nogogo. Okay, wena bhuti mhlawumbe if ngingabuza kuyakulimaza ukuthi uzisi wakho uphila lempilo ayiphilayo ukhethe ukufollowisha indlela leyo yokuphila ngedlozi? Ngokuhlonipha umthetho mina ngibona umuntu wena uright ngokuthi ngoba phela le ekhaya sikhule ngenkolo vele. Okay. Yebo. Manje lokho kwamadlozi sekuyinto nje nami esingimangaza ukuthi iqhamukaphi manje ukuthi sekuzohlatshwa izimbuzi kwenzeka yonke lento. Bese wena ugcina usayida noma? Yebo, ingakho ngigcina kuba athi ngisesadini akusho ukuthi usisi wami ngiyamzonda ngalokho, kodwa nje ngilibona iphutha lakhe. Okay. Njengoba ethi uyagula, menibona angasizakala kanjani? Hayi, ngcono ngingathandaza mina. Kho mbuzi izohlatshwa kwami. Kusho ukuthi uyazi umthandazo ongakwazi ukukusiza. Uke waqala-ke kodwa wathi awuthi ngikukhulekele. Noma ngiyise mhlawumbe kwabanye abantu ababagcotshwa obona ukuthi mhlawumbe banawo amandla ukuthi bangakhula bangamkhulekela bese ingane iyakwazi ukusizakala. Bengakaze ngiqali ngoba bengaze angixoxele into kanje, bengiyibonela mina. Sengizozama-ke manje ngoba ukwazi nokusho kumuntu ozomsiza. Ungakhala udifo. Ngishongo kakhulu cause kuzomela ngihlukane nomndeni wami nami ngikuthanda. Ngenxa yesiphiwo sami ngingazi nami ukuthi ngasusa kanjani mina. Kodwa-ke njengoba eshumayo ethi ikhona indlela engakwazi ukusizakala ngayo ukuthi angazi njengoba ethi umthandazo njengoba kudingeka amagobongo azomsiza yini cause udla amagobongo usuke udla imithi le engasetshenziswa ekhaya. Kodwa wena uyafisa ukidla imithi? Ngiyafisa uma impilo yami uyayithanda wena? Sekuyangiphoqa ukuthi ngithande because ayikho indlela engakubalekela ngayo.
nami bengathanda ukuxabana nabantu basekhaya njengoba ngize ngeza la ukuthi ngicela ukuthi uma ikhona indlela ukuthi beyakwazi ukungilungisela nami ngiyathanda ukuthi sime ekhaya sibuyele njengoba kade sisikhona ubhuti wami ngiyamthanda uma ngiyamthanda. Uma engenzeka sithandwa sami uma akukhulekele akulethele nabazalwane bakukhulekele and then bese kuyenzeka angisho ukuthi ku-possible cause angizazi indaba zongena ungabusagula ube healed from ilokugula akuthole nomsebenzi. Do you think ungasangaqhubeka uthi wenza izinto zamagobongo? Cha, angeke ngiqhubeke inhloso unqobo nje mangibe right kulokugula okumphethe ngoba ikona ongihlukumezayo nakho kakhulu. Angifuni ukuthi uma u-right noma usisi u-right sonke sinamajeni angafani emhlabeni, but ngiye ngithuke uma ukhule ngaphansi kwesandla esikholwayo bese into yaziyo ukumthandazo bese futhi uphinde uyangenwa. Akukho wrongi, kodwa ngiye ngithi umzali mekholwa ngempela izinto abona ukuthi yena akahambisani nazo, angithi akahambisani nazo ngoba uyena ngaphakathi azizwayo ukuthi ayisebenzi la ekhaya. Ngicabanga ukuthi ungakhuleka ukuthi ngoba lokhu mina baba noma ngabe kuthiwa umntanami ukhethekile ukuthi enze lo msebenzi ngeke akwazi ukuthi aqedele izinto zakhe la ekhaya ngiyibone ngihlaba. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi umkhulule lento eyenzakalayo. Hayi ngicela ngenza kanjalo ngoba hayi ngeke ngihlabe mina la ekhaya. Cause ungamkhululi ufike ukuthi ngeke uhlabe ungamkhulekeli at the same time. Izoqhubeka phela ingane igule. Thina zama uku-avoid ukuthi agule. And uyamention she's willing ukuthi enze njani mesizakala yena angangaba nankinga angayiyeka lento amagobongo. Ngizomkhuleka ngizobiza nabefundisi simkhulekele. Uyakholela wena kule nto no shilo vele uchazile ukuthi wena wazukholwa. Ngibona impela ngibona ku-right ukuthi mhlampe uma ezama ukubiza abafundisi lekhaya ekwazi ukukhulekelwa qhubeke ngosiko okuphilwa ngalo lekhaya ngoba le zangoma le angathi iyinkinga impela ngoba uma akayizwa ngempela kahle. Nawe kodwa ngathi awuyizwa. Angiyizwa kahle ngoba ngikholelwa kuyo. Into eyinkinga yazi kwenzakalana naziphola into etrick ukuthi la ekhaya kuyakholwa ngithi uma uyakholwa nobhuti yakholwa and indlela abaphila ngayo bona iyabasebenzela but le engeno wena isigcina ingakusebenzeli kanti kube kuhle uma ukuthi khona into engenile ikusebenzele to prove ukuthi ngempela lento ekuwena nawe ijeni yakho i-right. Angazi noma ngizwa yini ma? Yakuzwa. Angisifanele iprove na ukuthi if kanje manje ithi yona enza ukuthi ukuze senze ukuthi you understand kanti it's kind of difficult bafethu cala ngisize angifuni ukukhuluma izinto engazazi because ama-culture ngiwazi wonke yabo but engikwazi ukuthi kuyenzeka umuntu angenwe yidlozi and kuyenzeka umuntu kufanele enze izinto ey'thize kodwa futhi kuyenzeka umuntu ahlaselwe imoya sikhuluma iqiniso yezo. Kuyenzeka kube khona izinto bese kuba khona imoya is whereby uzongenwa ispirit esizodimanda izinto ey'thize ukuze sikunikeze lokhu sokunikeza lokhu kube exchange because igift wena sithandwa sami imiphuma uNkulunkulu because uyena umveli inqanga ngithi yena wenza konke. Imiphuma kuyena noma kuthiwa unalo idlozi iyakwazi ukusebenzela noNkulunkulu because idlozi phela kufanele kube ukuthi liqhelelene noNkulunkulu ngokubuka kwami personally. So nomthandazo ufana ngabe uyakwazi uma ukhuleka izinto zenzeke. Hayi ngabonga kakhulu mengakukhulukelwa nawe yena uma ngoba mina bengiye ngikhulekele nami kodwa ngibona ukuthi akusebenzi mangabe ngisho mina. Angazi noma ingoba kushonga umuntu omdala noma kwenzakalani noma ingoba kodwa siqaleni la ukukholwa ma. Ukukholwa sekuqale la endlini ukuze lengane ikwazi ukubona. Kwesinye isikhathi abantu baye bakholwe and expect ukuthi abantu bafollowe indlela ophila ngayo ngenxa yokuthi wena uthe uyakholwa. Kodwa into eyenza ukuthi kube ukukholwa abantu bakwazi ukulandela izenzo zakho. Ubahlukanisa ku-wrong noma ngabe uyabona ukuthi mhlawumbe ungene imoya ethize ongahambisani nayo. Awukwazi phela ukulwa ngemoya wena, ukulwa nemoya. Kufanele uyinikeze uNkulunkulu leyo nto yabo. Izinto za-spiritual kuliwa nazo spiritual, akulilwa nazo physical. So ukukhuluma amagama aziswane kumntwana noma angekho right uzumxosha ekhaya. Even wese umbone ukuthi ugula phambi kwakho lento iyamhlupha. Ungenekile lento emingenile engeke ngize ngisho ukuthi i-wrong noma ayikho wrong. You understand? Because ama-gift abantu awafani. Ungayizala ingane eziwu-2 abe nesiphiwo kube isangoma ngempela.
alapha abantu. But ngitheme ngibuza kuyena ukuthi yini emenza ukuthi abe neshow ukuthi ungeniwe. Wathi uyaphupha kodwa amaphupha akhe ayikwenzeki ukuthi kuvele after 2 weeks lento ade yisho. Of which nakhona i-prophecy isuke i-gift from God yezo. Iyaphuma nje uNkulunkulu sithandwa sami. Ayidingi nokuthi uzohamba uyagobela ngendlela engangazi ukuthi uma ukuthi unesiphiwo esikanjalo kuba khona izinto ezifikayo and then you find yourself doing izinto ezihambisana nalokho. Kungabi ngathi sitayela chomi yabo. Ukugula konke kuyafika. Vele imoya misikuhlangane enongazi khona izwe lithi yena abantu bambabhobha ngenxa yokuswela ulwazi. Yabo sometimes ungabi nalo ulwazi ukuthi uNkulunkulu powerful kangakanani. Kuyakwenza ukuthi ezinye izinto zibe namandla empilweni yakho. And musu confused sithanda sami, trust me, abantu bazofika bazokhipha lokuba confused bazokutshela ukuthi ungathola ukuthi uzoba right ngoba wena ungekho right ayithi wena confused. Ungakhali. Hayi. Ngiyasayida nawe yeso. Ngiyabonga. Ngiyakholela ukuthi likhona idlozi. Ngiyakholela ukuthi khona abantu abaneziphiwo. Yabo. Kodwa futhi ngiyakholela ukuthi uNkulunkulu unamandla okwenza yonke into. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngiyakholelwa nje ukuthi konke kwavela ngaye. So into ongahambisana nayo nekuhlukumezayo iceba uNkulunkulu bese iyashintsha. Bayangezwa. Nawe sithandwa sami singale sithi mina ngiyakholwa la ekhaya. Enza ukukholwa khona ingane ezobona ukuthi kuyakholwa. Ukukholwa kokuqala ungabahlukanisa abantwana. Uyasebenza naphothi? Yebo ngiyasebenza. Usisasebenza. Vele abazali banako kini muka aba khona imali yamuphuma imali. Yebo ngiyamupha impela nje inyanga nenyanga nginakho umupha. Ngiyabona ukuthi mhlawumbe ngabe izathu ukuthi uyithande lengane bese kuba ngathi la yenakekile. Ngiyabona. Banake boba u2 years bekuhlula lokho uthandazi. uNkulunkulu uyakwazi ukukuvulela kwenza ukuthi ngoba uthi uyakholwa ngithi. Ngiyakholwa. Utshele nje uNkulunkulu uyivule inhliziyo yakho indlala. Hayi ngizozama ukuba nabo bawu2. Ungeke kwazi ukuzama fanele ukwenza ingane zakho sithandwa sami. Shuthi nje inkulumo ethwana ukuthi nje swela namhlanje umthandazo wethandaza zosuka ingane zakho. Ikakhulukazi lo sisi lo dinga usizo udinga i-deliverance. Kume ukuthi nje mekuyicalling yakhe lento uzobona na umoya wakho uzokwehla. Ukwazi ukumsiza enze lokho acabanga ukuthi ubizelwe kona. Hayi ngizokhuleka impela. Ngizizwa kanjani ukuthi unilethela kwa Black Life? Sekungcono manje kodwa kade ngisanda kufika ngicikekile ngifuna ungasho ukuthi aqala ngani wangitshela mina mezoza la. Kodwa uhlukumezekile yabo. Ngiyambona singakubalekeli ukuthi uhlukumezekile. Hayi uhlukumezekile kodwa sengi-right sengizofika ngibakhulekele bonke bobabili. Ngingabahlukanisi. Nawe bhuti ungabisamceba ngima izinto mezenzakala msupport. Kodwa mangithi msupport angisho ukuthi uhambisana nento ayishoyo. Wena uzosho umqondo wakho mhlawumbe uthi izindaba singenzi kanje. Yabo? Yebo ngiyabona. Yeah. Nawe sithanda sami siyakuthanda yezo. uNkulunkulu akuthanda kakhulu. Ungabisahambe ekhaya ungadubi. Angifisi ukuthi uzwe abantu kakhulu kunokuthi uzwe wena uzizwe wena usizizwa kanjani. Yayizwa leyo nto. Ngiyabonga nami. Kubalekile ukuhlonipha umzali futhi. Angisho ukuthi angakunaki ku wrong uma uthi angakunaki. Akumtest uNkulunkulu ubona ukuthi umuhambo oyicelela wena ukuthi ucela kudeliver kulento ngoba iyahlula and akekho umuntu ozokusiza. And awuyishiyi ngoba nakho ungathandi. Uyishiya ngoba akekho umuntu ozokusupporta kuyona. Ngoba ikhaya ukhula kulona abathi bazi uNkulunkulu noJesu kuphela. Hayi ngiyakuzwa. Mhlawumbe uzube namandla ke I don't know how it works. Ngiyathemba ukuthi nami umama njobe sethembisa ukuthi uzongikhulekela mhlawumbe khona la kuzoqaqela khona. Good girl. Nala bekuvaleke khona mhlawumbe ngicine sengithola washo umsebenzi ngikwazi ukuthi nami ngoba la ekhaya ungasebenziswa usiko exoxeni kwethu mhlawumbe noma ngoba sasabantu ababevele bengakhokhelwanga kubuka baba. Uma ukuthi ayikho inkinga ngingakwazi ukuthi ngiqhubeke ngasekhaya kubo uma. Okay, siyabonga kakhulu. Kwesisikhathi kubekeka kambi. Akukona ukuthi awukholelwa kusiko. Suke sikholwa ukuthi abantu abamnyama and yabo sisinzalo yokhokho bethu and all that. But sithi iqiniso limile ekuthenini uNkulunkulu uyadingakala empilweni zethu ngoba uyena umvele enqanga. Yena owathi akube khona ukukhanya kwaba khona, wathi akube khona umnyama kwaba khona. So uma ukholelwa ke uNkulunkulu, akona ukuthi iculture yena umuntu okholelwa nomZulu. Phela izinto lezo awuzenzi ngesimo sokuthi khona lokho sokutholile obonisa kuyakuphilisa and kuyakusebenzela. Yebo. Yayizwa leyo nto. So angithanda ukubeka ezifa yabo iculture yinkinga.
Mhlawumbe ifi ayibi lulwa-ke ijeni mfethu uma ukuthi ugifted ukuthi abantu abangekho gifted baku-understand. Yayizwa leyo nto. So this is why ngithi awuyinikeze uNkulunkulu and pray ubone ama-results azoba kanjani. You understand? And abantu abasoze baku-understanda bonke futhi ngoba indlela yakhe yakho. Kodwa unfortunately ngoba ngaphansi komzali kuyakuphoqa wena ukuthi wenza izinto ezenziwa ngala ngoba uyoyidinga isupport yabo futhi wesa unamali ingconto unayo imali ukuthi ngizozenzela. Manje awunamali uzodinga labantu abakholelwa uNkulunkulu ukuthi bakusize. So ngcono vele unikeze uNkulunkulu. Bye. Kulungile. Uzosinda kula nje cebe uNkulunkulu sibone ukuthi kuzoyenzakalani. Mengenzeki futhi mekuthi indlela wena odalwe ngafanele uphile leyo mpilo uzobona kuzozenzakala ukuthi kwenzeke konke ube impumelelo. Yebo. Bokele Black Life ngicabanga ukuthi uhambo lami laphela la okubaluleke kakhulu ukuthi sifundisane ukuthi bese uma umzali and ukholelwa kuNkulunkulu noma ngabe yini ukholelwa kuyona sithena ukholelwa kuNkulunkulu ukholelwa kwezinye izinto ocabanga ukuthi uNkulunkulu akayidingi noma azimfaka uNkulunkulu kubalekile kodwa ukuthi wenze khona azokwazi ukubona ingane ukuthi indlela yokuhamba yipi ungakusho because abantwana abenzi into abayizwayo benza into abayibonayo. So uma ufika ukhulume ngoNkulunkulu uthi uyakholwa bese ungakwenza ukukholwa abantwana nabo bazocabanga ukuthi lento ishow ayikho and ngeke beze bikulandele. Emva kwalokho trust me abantu imoya izo attack umntwana emva kwalokho bese ya distracteka ngoba vele wena umnikeza indlela eright yokuphila. Kunzima ukuba umzali so unfortunate nami ngiyakwazi lokho. Kodwa sikubalekile sifanele sikwenze asihambe ngendlela ukuze abantwana bebone kufanele behambe kanjani. Mangeni Magasela, thank you so much for watching this episode till the end. Ngicela siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Ngimthanda ibhat, I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.